Indawo yaseMathinini iBarcelona 2 ngenye yolindela enkulukazi Lamontville eThekwini. Uthi ungena nje kule ndawo bingelelwe iphunga lemfucuza. Abahlala khona bathi yodwa kuphela indle encane kwangu-24 esebenzayo esetshenziswa imindeni engaphezudlwana ka-6000. Abanye babo babesuswe emijondolo bazokwakhelwa umasipala weTheku lapha ngo-2006 ngenhloso yokwakhelwa izindlu zomxhaso. Isibalo sabo sesinyuke kakhulu, bakhala ngey'nsiza kule ndawo egqozayo. Asiculiseke ngendlela esithuthelwa ngayo, abasilethela amaplastiki okufaka udoti. Ikhansela nje since labekwa likaze lifike lana, njengoba usibona isimo sikadoti sinjena, awukazi uqoqwe since labekwa leli khansela. Uzubona imoto yeqembu lezepolitiki lama kuthiwa kuyiwe okhethweni, uma ngayiwe okhethweni abasazi lesingabantu. Umasipala weTheku uthi untula iy'ndawo zokwakha nenhlekelele edalwe izikhukhula zangonyaka odlule ngezinye zezinto ezikhinyabeze izinhlelo zabo zokwakhela lo mphakathi izindlu. We are therefore appealing to our residents in transit camps to bear with us. It's incorrect that we are not doing anything as the city. There are processes that are underway whose intention is to ensure that their dignity is restored. In as far as refuse removal is concerned in this area, we will be moving in to clear the backlog. But the truth is that we collect rubbish everywhere. Umasipala iTheku uthi usukwazile ukuqeda ngey'ndawo eziyimphakathi yokulindela ezingu-71, manje sekusele imiphakathi engu-40. Ey'ndabeni ze-SABC, nginguVusi Khumalo eThekwini.